Yakhuleka kubalandeli nabathandi bomkhulu Mngoma Ezulu ngonyama umsamo. Namhlanje ngifisa sizokhuluma ngesihloko esijule noma esibanzi. Kepha ngifisa ukugxila ekukhulumeni indaba yobungozi bokudweba umzimba ukwenza i-tattoo ngolimi labasemzini. Bantwana bedlozi elikhulu, ngifisa ke hlehle sibheke umsuka wokudwetshwa kwemizimba nokuba kwakuyini nokuba kwakunamqondo noma kunamongomuni, ngoba iningi labantu namhlanje babuka izinto beyithande, ikakhulukazi ezifika nabezizwe, bese umuntu ethi ngoba ngiyayithanda lento ngizoyisebenzisa kimi, ekhohlwa ukuthi lento isuke isiphambene nendabuko yakhe, isuke isiphambene nenkambiso yakhe. Uma ngathiwa siyabheka lokhu kuqoshwa komzimba kuyinto endala kakhulu, kodwa kithi sizwe sabengoni, sizwe sabantu abansundu, kuyinto efikayo eyimifakela esasingayenzi. Kungani ngithi sasingayenzi? Ngoba umzimba phela kithi uyisitsha esithwele umphefumulo, noma singathi umzimba uyisigodlo la umphefumulo owena ohlala khona, la nemimoya eyabalelo thuna omhlaba ekwazi ukungena izinze igoye khona. Manje ke umzimba wakho lona kubalekile ngaso sonke isikhathi ukuba uhloniphe, ukuyiqopha, kukwazi lokhu ukuthi njengoba uyiqopha kuphambene nesintu, kodwa futhi umsuka walento isukaphi. Uma singake sithi ukuhlehla siphosa amehlo kula kulondolozwa khona ulwazi, siyothola ukuthi lokhu kuqoshwa kwalama-tattoo into endala kakhulu, engaphezulu ngisho kweminyaka ewu-3000 kuya ku-4000 kuhlehla kuyemuva. Abantu abaningi-ke ababena lo mkhuba wokwenza ama-tattoo kwakungabantu ababebizwa ngama-Iceman. Laba bantu-ke imvamisa yabo bagcwele kakhulukazi e-Europe, bangabantu bokuqala e-Europe ababesebenzisa lento yokubhala imizimba. Lokhu-ke kwakuyiyona ndlela ababezehlukanisa ngayo ukuthi mina ngikulesi sigaba bese qoshwa phansi. Umkhuba-ke wokusunguleka kokuqopha umzimba kwakuwukuthi kube yinto ezoba permanent, ezokuveza wena ukuthi wena ukulesi sigaba noma wena ukulolu hlobo labantu. Miningi imikhuba emibi engahlambulukile ehambele yakhela phezu kwalento yokuqopha. Imimoya yobumnyama isebenza ngazo lezi zinto zokuqopha, yingakho ngisho nababoshiwe ematilongweni ayikho into abayiqakambisa noma abayigcizelela njengokuthi beqophe phansi ibebhale imizimba yabo. Abanye babhala izinombolo, abanye babhala izinto ezithize, bedwebe izinto ezithize ezizobachaza ukuthi njengoba esedwetshwe kanje enalolu uphawu umele ukuthi uyilesi sigaba. Ngakho-ke lama-tattoo eniwabhalayo bantwana bedlozi aphambene nesintu sethu, aphambene nomongo nobungoma obuhlambulukile. Umuntu-ke uyeke ebhale esayiphilela ezweni bese uthola ukuthi usengena indabeni yedlozi, kodwa manje sekunzima ukususa lento. Kumele ukuba uyihloniphe, izama-ke indlela yokuyifihla. Uma ungenayo indlela yokuyisusa, akuyona into ongahamba uyigabisa yona. Omunye ethi hayi mkhulu mina ngibhale ngoba
umkhulu wami kwakudabula amanzi. Ngakho njengoba ngibhala udabula amanzi emzimbeni ngizama ukuexpressa noma ngizama ukugabisa noma ukuveza noma ukuqhakambisa. Cha mntana wedlozi, zikhona izinto ongaqhakambisa ngazo udabula amanzi kunokuba uyiqopha umzimba. Musani ukuthatha izinto zabezizwe ezingahlambulukile nizoyishutha zizoba ingxenye yendabuko yethu. Isizwe kufuna sikumele lokhu ngoba lamathathu abhalwayo imimoya yobumnyama iyona kakhulukazi ebusa kule mimoya. Uma kuhlehlwa kubhekwa ko-East Asia ila ikakhulukazi engaqalile khona kodwa ila esabalele khona lento yokubhalwa kwamathathu yokumema ngoba besuka bemema imimoya ethize ngokwahlukahlukana kwayo. Uma intombi ikhula kunemihlobo yemibhalo ebhalwa yona emzimbeni. Uma wesifazane esesigabeni esithize kunemibhalo ebhalwa emzimbeni yokumema imimoya ukuba mayiqhamuka le moya isondele. Thina leso sigaba besisenza ngokuba sigcobe ibomvu. Ukugcotshwa kwebomvu nokugcotshwa komcako yingoba lento akufanele ibe permanent emzimbeni kodwa ingaleso sikhathi uzikile noma ugoyile ngaleso sikhathi. Manje wena uma uzoqala uyiqopha umzimba uyiqophe ngento ongabe uyagoya ngayo uwenza okuphambene noma ngaba kuhle kangakanani. Kepha kufuna sikhuze lokubantwana bethongo akusikho okwethu. Kuzokudalela ubutha ngoba uzohamba manje uba expose ekudonseni yonke imimoya. Uyithola ukuthi noma unabo abantu abadala kodwa abakhululeke emzimbeni wakho ngoba wena usuziqophile lezi zinto. Lamathathu anemeaning nencazelo eningi. Ngike ngahlala phansi nenye insizwa ewaqophayo edabuka eGermany iJalimani. Sengiyalibuza ngithi mina nsizwa ngoba uthi uneminyaka uqopha abantu, yiphi understanding onayo ngalo msebenzi wakho nezwe likamoya? Wathi awu Mngomezulu, lento ofuna ngiyichaze ijule kabi ukuthi ngingakuchazela ngolimi ozoluzwa, kodwa ukukwenzela nje summary noma ngifenqe, ithathu ayiwona nje umbhalo, ihamba ibikezela iumlando, incazelo ejulile kumuntu, eyisivumelwane sakhe nemimoya azikhethela yona, ne ephile emoya ephila ngaphansi kwakhe imoya ayikhonzayo. Wathi mayiqeda ukuchaza wachaza ngase ngifikelwa ilokhu ukuthi kazi labantwana bethongo abayibhalayo bedweba amabhubesi, bedweba izithwalambiza, bedwebe yonke lento, bayayiqonda yini lento ukuthi umsuka wayo ubhekephi, isukaphi, inamthelela muni? Ngithi angikhuze lento ngoba abantwana bedlozi kunezinto namhlanje ezinishayayo ngoba iqiniso le anililandeli. Ke nigijime ngoba nifuna ukubukwa. Miningi imimoya eyokunihaqa, imoya yabezizwe engahlambulukile ngenxa lamathathu. Umuntu ongumntwana wedlozi akazibhali umzimba ngoba umzimba uyilawo labantu abangasekho. Kanjalo umzimba womntwana wethongo osengene umoya wedlozi uyahlonishwa. Ma uzoyiqopha lezi zinto mntanami uphazamisa ulibo lwakho, uphazamisa amakhosi ahlele kuwe, akuhlambulukile. Ngathi mangikhuza omunye umntwana wathi iziko lakho phela elingavumelekile ukuthi umuntu enze ithathu. Wena uxakwe yini ngoba umzimba wami imali yami? Ngase ngithi cha, bengixakwe ukuthi
ngiyisiboshwa ekukhulumeni nasekukwaziseni abantu indaba yethongo elihlambulukile bengikweluleka kodwa ke ngoba wena uthi umzimba wakho isikhathi sakho hayi kulungile kunabantu abathi noma ubakhuza kodwa ngenxa yalentando yeningi ethi kuyilungelo lami kumzimba wami musani ukona into yethongo musani ukona into yedlozi lemibhalo eniyibhale ningakafi enyameni nizovuka niba abantwana bedlozi yesuleni emzimbeni uma kungekho indlela ukuthi ungayisula kanjani musu ukuhamba uyenekeliswe hloniphise phela ngoba inika isithombe esinye esingahlambulukile esingesihle bantwana bedlozi kunezinto eningahloba ngazo nibe bahle ebunyameni bomhlaba kodwa ngokwethongo ufuna silikhulume iqiniso ukuthi akusikho lokho akuyona indlela le baningi namhlanje abaphupha behujwa izinto becindezelwe izinto abazazi kanti ukuthi kuyingenxa yembhala abazibhale yona ngakho ke kubalekile niqaphele lento yokuqopha imizimba niqaphele lento yokuqopha imizimba ngoba into endala kodwa ayilungile umkhuba wabezizwe obalungele bona thina sizwe sintsunda awusifuni akufuneki awuhlambulukile noma ngathiwa uyamthanda umntanakho noma uyathanda umyeni wakho kodwa ukuqopha umzimba ngokwethongo ku wrong akufuneki kufana nalabantu namhlanje abahloba ngamagolide emazinyweni ngokwendabuko yethongo kuphambene lokho ngoba awuzalwanga nakho kepha ungahloba ngalo nje ngewash ungahloba ngendandatho kodwa akusikho ukuthi sekufanele kuphile kuwe kube insila yakho ziningi kakhulu izinto abantwana bedlozi ezingezinhle ezobumnyama ezenziwayo ngoba nemimoya engahlambulukile ehamba nodumo iyeke ihaqwe yiyo lembhala abayibhala emzimbeni ingakho umuntu oseyinikele ezweni likamoya obumnyama ezweni leluminati ngoba nayo ihlukene igaba eziningi okubalekile ukuthi isigaba nesigaba afinyelela kusasiqophe emzimbeni kunezinto abazidweba emzimbeni ezikhomba ukuthi sebeyafikela sebehambe kanje sebegogodela nala okuyintembi leyo nini isigaba sene ngifuna nisiqophe phansi nani siqopha ngobuhlalo obabuchaza ukuthi sengikhulile manje sengigqoka lobuhlalo obumnyama idlozi lami selingi kulesi sigaba sengifaka lobuhlalo nakhona lento yedlozi uyakuhlonipha awuhambi ukuveza nje noma isikandani ngoba kuyona into yokugabisa nokubuka ngakho akubalekile abantwana bedlozi noma izwe lingakuvuma likubuke linjengento enhle kodwa kuphambene nezimfundiso zethu zethongo bengikhuza umhlola ngikhuza kakhulu ngoba ngiyabuka kamuva kunesizukulwane esizalwayo sabantwana abancane abafundile futhi ngiyakushayela izandla ngiyakubonga lokho kodwa abese bethatha imfundo yasesikoleni nempilo yasezweni bese befuna ukuthi ibe ingcenye yabo noma sebehamba uhambo lwedlozi ngibe nokubuza ukuthi kanti imvuma kufa mhla ihlatshwa lo muntu lona akachazelwanga yini kanti lento eyamngena ayakazange akhokhelwe ukuthi wena awuseyena lo ameliswe obehamba noma isikanjani umzimba wakhe bewuveza isinoma usuyayihlonipha wena ngoba kunabantu abangabonwa abantu benyama abaphila kuwe kodwa inhlonipho yedlozi lakho angeke umuntu alihloniphe wena ungayihloniphi zihloniphe wena ngwazi ukuthi uhamba ngizimekelo zokuthi wena uphiwa isitsha sethongo angithethi bantwana bedlozi kepha nje ngidlulisa lamazwi ngoba kubalekile kubahlala sikhalimane
ngoba ngelinye ilanga isizukulwane lesesikhona kufuna sikwazi ukuthi akuyikho lokhu kuyikho lokhu, ngoba namhlanje sekwenziwa ngabantu abathenjiwe abathi bona bayazi ngendlela yethongo, kanti bafaka abantu ehlathini, bafaka izingane zabantu ekwedukeni. Ngakho ke akuhlambulukile bantu abami ukuba nenze lokhu emzimbeni yenu, akusikho futhi okufunwa yithongo. Ngiyathemba ukuba idla amaningi esakeni siyathokoza.